Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, ulike ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Sikubhekela-ke nje ey'gamekweni-ke ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Kubikwa ukuthi-ke laphaya endaweni-ke yaseMqanduli e-Eastern Cape kuthiwa-ke umfana oneminyaka eyi-18 kuthiwa-ke untshontshe uqhwasha kababa wakhe okuyisibhamu sokuzenzela isibhamu-ke esiwumgogotele. Kuthiwa-ke ube esedubula omunye-ke futhi-ke umfana omncane oneminyaka eyi-11 kuthiwa-ke umdubule washona. Kuthiwa-ke kusukela izolo umfana lo unyamalele akatholakali, kanti-ke futhi unyamalele nawo-ke uqhwasha kababa wakhe. Lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yaseMqanduli e-Eastern Cape. Like ivideo, usubscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolo daba. Sikwi-Trend TV ngizohlezi ngikhona ngulethela-ke indaba nje emfishane ey'hlabahlosile ezenzakalayo la eMzansi. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.